ukuba kwami iNazaretha ngoba uShembe wayithandile vele njengoba ethi uShembe ngakwazi usesemathunjini kamame wakho namzukwana obelethwa azange akushiye. Uma umama ekhulelwe mina emveni kokuba abantwana bangatholakala betholakala bedlula, uma ekhulelwe mina uthi wayinamasonto amabili wabe esedla amaphilisi ekuthiwa ngama-Lux ngoba eyitshela ukuthi inyongo. Wayesegula kakhulu, wayesephuthunyiswa esibhedlela sangakithi eMausi khona eBergville. Uma ifika khona usethi udokotela cha awugula unalutho kodwa into ekuphethe ukhulelwe. Uthi omunye naphakade ngikhulelwe mina. Uthi udokotela ukhulelwe amasonto amabili. Uthi sibonga uNkulunkulu ngoba lesi sisu bekufanele sichitheke kodwa uNkulunkulu unqabile. Ingakho ngithi mhlambe futhi angathi mhlambe uShembe angifikanga ngafika ngomuntu ofakwe kwi-tube. Mhlambe mangalinganisa ngithi mhlambe ikhondom mayifuthi yasivalwa ifindo phezulu uthi ngafika ngento enjalo. Uthi kwapho ukuthi akuze kukhishwe leyo nto kwisikwe kuyimande ngiphuma ke ngibonakala ukuthi awukanti kuzelwe umuntu oyimi. Umuntu akazalelwanga esimweni esihle ngokweyinkinga zomndeni, kodwa ngoba uShembe uhleze nomuntu wakhe ngesikhathi sakhe sakhula saphila. Sayilandela lenkolo kuyinkolo yesalukwazi kwafika isikhathi ithi insizwa kaGcwensa eseyalala umfundisi engathi angakhumbula umphefumulo wayo. Ithi nathi safika kuleli bandla silandela abazali kodwa kwafika isikhathi sokuthi nathi siyithathele inqumo. Ingakho ngithi mhlambe futhi angathi mhlambe uShembe uyena owathanda ukuthi ngibe yiNazaretha ngoba lapho leso sisi kwafanele sichitheke kodwa ngoNkulunkulu asichithekanga. Ithi ke le ntombi engizalayo yahlala ke imindeni nemindeni inisho isandla la khona. Siyahlala ke emndenini wakithi kaCele kwaze kwafika isikhathi sokuthi kufanele iyobeletha. Uthi ke bantwaneni bonke ayebakhulelwa nababeletha abangaphili. Uthi mina ngabe wokuqala umntwana owahlala inyanga eziyishumi kuye wangibeletha ngenyanga ka11. Sazi yena lapho uthi uShembe wayenzani ngoba uthi ekufikeni kwami angifikanga ngafika ngomuntu ofakwe kwi-tube. Mhlambe mangalinganisa ngithi mhlambe cha sibonge emsakazweni, sibonge nakuyihambeli zethu. Sikubonga kakhulu ubufakazi esifisa noma engifisa ukuthi ngelinye ilanga ngathi sizwe sakithi uNkulunkulu angasikhumbula siyibone indaba kaShembe sisaphila enyameni ukuze angabe umuntu necala lokulahlwa. Ngenye imini kwafika intombazane yazomangala ithi enkosini uThingo indaba kaShembe ize yahamba ingayazi. Ithi inkosi uThingo naphakade indaba kaShembe inabile. Ngiyafisa ozwile uNkulunkulu amkhumbule. Siyabonga.